Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Asithi ukubheka futhi ezinye izibonelo zePythagorean theorem yethu ukuze sizijwayeze nje ukwenza izibalo zethu zimnandi kakhulu. Sine right angle lana njengenjwayelo, uyayibona ihypotenuse yethu ingapha, asithi siphiwe yona, sithi sino 14, sithi sino 9 ngale base kwathiwa laphaya asazi kahle kahle ukuthi uA ungubani. Okusho ukuthi umsebenzi wethu thina lana ukuthola ukuthi uA ungubani. Okumnandi kakhulu futhi nje okulula kakhulu ngoba siyazi ukuthi iPythagorean theorem yethu isebenza kanjani. Asisabi lutho nje, asisabi lutho nje, asisabi lutho ngoba siyazi ukuthi isebenza kanjani. Nathi siyazi ukuthi sizoyixhuma sisebenzise kanjani. Asibone ukuthi siphuma kanjani kulokhu. Sikhumbuza ukuthi umthetho phecelezi iformula yePythagorean theorem yethu ithini? Ithi a squared plus b squared equal c squared. Ngakho asiphinde sesikhumbuza ukuthi lo mugqa loya obhekwe i-right angle yethu futhi omude kunayo yonke imigqa eyakha i-right angle c. Sisikhumbuza ukuthi i-hypotenuse yethu lena singayikhohlwa. Ngiye ngithanda nje ukuthi ngiyiqhakazise kuze uyijwayele kakhulu, ukhambe nje usuzenzile lezi zibalo usuvesana nje uyikhiphe ngokukhulu ukushesha emqondweni. Asibhaleke esinako. Sino a squared plus 9 squared. Simfune ngabhala impendulo plus nase equal 14 squared. Sizosebenza ngaloko ke. Esinako ngoba sifuna isikhala sika bani? Isikhala sika A. Asibone ukuthi sizophuma kanjani khona la. Isquare root sika 9 ungabe usugijima ke nje uzikhumbuza ukuthi ubani ngoba siyasidinga ke manje khona la sibhala umbala wakhona 81. Square root sika 9 square root sika 14 asithi ukusibheka ngapha 14 times 14. Ungadidwa phela ukuthi uma into ino power of 2 phezulu noma ino power of 2 uyitshela ukuthi shuthi ithi 14 times 2 ne isuke ithi square root isuke ithi to the power of 2 ukusho ukuthi 14 uphinde ka14 hayi 14 times 2 ukuthi 14 uphinde kabili. 196 wethu sino 81 esingabakhipha lapha ukuze sikhulule A basusa no 81 saba no A squared osele. A squared equal 196 minus 81 uzosipha bani? 196 minus 81. Isibheke emehlweni phela le. Sibheke emehlweni ngempela nje. Engabe usukwazi ukuyithola wena? Singabhala ngapha sibe no 115. Engabe singakwazi ukugoqa u115 kwi-square root sizama ukuchaza futhi kanjalo asibone sikhulule u-a squared lo ukuthi ube ngu-a nje ozimele a equal square root sika 115 khona singenela nayo u115 ungakhishwa uzibuza lokho nje ubufuna ukukhulula i-square root noma uzama ukusinciphisa uyakhishwa nawo 5 bebangaki. Kumele sibhale ngalapha eceleni sehlise be 23 bangaphuma. Ungakwazi ukuthi ke uma sesiqedile ukuzama ukubala ndawonye ubuyele nawe emuva yokubhekisisa ukuthi ngabe kuyiqiniso nalo esizamela ukubala ngokukhulu ukusheshsha. Sajabula ke ukuthi uA wethu siyamthola ukuthi ungu 115 lapha esesufakele khona. Singazama ukubona ukuthi siyakhipheka na isquare root sethu. Hayi akusenani sibambe lapha ku 10 uA 115.